yami. Sithanda nguwewe ngiyathanda wovusa imizwa yami. Sithanda nguwewe twathandwa wovusa imizwa yami. Sithanda nguwewe twathandwa wothinta imizwa yami. Ngithanda nomuvutha baby. Mina nenhliziyo yami sine true story. Mina ne-life yami asina story. Mina nomuntu wami sifune story. Uyazi mangilela ngibona uPosible K. After we jumped the room, shiny inkumbi man. Uyazi mangilela ngibona